Uba manje wena ngenophehlweni ngenophehlweni kade ngikhuluma nawe ngenophehlweni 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 mvuku ngenophehlweni Kwenza njani Mathongo? Ulate mama vuka. Kwenza njani? Yini ukhuluma nobani? Mathongo. Mathongo, ukhuluma nobani? Ukhuluma nobani? Ngoba ngiyakuzwa nje uyakhala ukhalelana. Ma, Yebo. kade kunephupho elimbi nje. Elani iphupho? Awuthi-ke ngihlale phansi ngilizwe leli iphupho ukuthi ngabe lithini. Awungixoxeleke iphupho lakho ukuthi lithini. Ma, yabo nje ngiphuphe lingi nje ikhehla lingena la endlini. Maningena lana lafike la ngivusa bese uthi la nginikeza amabhayi, ishoba, umyeke kanye nomqhele. Emva lapho lathi ngene ophehlweni laphuma. Habe into engizoyithini leyo kubaba wakho ngempela. Ubaba wakho ngeke azayivume total leyo nto leyo. Ngizokhuluma ngithini mina naye ngizoqale ngithini nje khona ngithi ngimxoxela leli phupho. Phela mina ngithwasile, njoba ngithwasile uzothi sekuza ngoma zangoma nje la ekhaya kanti kwenzakalani vele. Lelo khehla lifunani kuwena ngoba phela senguthathile mina umsebenzi. Ngoba uyamazi ubaba wakho ngendlela anolaka ngakhona. Angazi manje impela. Angisazi ngempela ukuthi into engizoyithini kubaba wakho. Uyamazi ubaba wakho ukuthi umuntu onjani. Nami kubanzima ukuthi ngiyokhuluma into efana nalezi nobaba wakho. Angazi ma, ngisacela ukuvuka bandla ngiyogeza ngizoze ngibe late emsebenzini. Hayi awulungise ungazube late. Nami uyolungisa uzokwazi ukuthi uye emsebenzini kuseni nesikhathi. Mina ngizosala ngikhuluma nobaba wakho la ukuthi indaba yephupho lakho ithini. Naphila baba ekseni njeni? Siyaphila nkosikazi njani? Hayi noma singasalalanga kahle baba kodwa manje ngivuke nephupho lengane la ingane mangiyoyibheka ikhala ngale njoba ngishilo ngathi webaba nayo insingane ekhala. Iyangixoxela ingane uthi kufike umkhulu. Umkhulu lo maye mphupha umnika ibhayi, umnika umyeko, umnika umqhele, umnika ishoba. Manje webaba angiyazi mina into enje ukuthi ngempela ngizoyimisa kanjani mina. Angithi wena nkosikazi wena isangoma. Yebo baba. Manje kusho ukuthi senoba izangoma nonke la. Angazi impela nami baba endabeni yengane angisazi ngempela. Ngeke kukwazi phela ngeke ngivume mina ukuthi ingane yami ibe isangoma. Ngoba wena uyisangoma. Wena njengoba uyisangoma nje ngeke naye aphinda abe isangoma. Lo mkhulu lo indaba engezanga kumina akhulume lona. Mhlawumbe usazokuza kuwena baba angazi nami ngoba ingane angiyibuzanga uthe nje umnike lezo zinto lezo kwakuphela wase ejika umkhulu ehamba. Sho ukuthi wena lo wenza nalomkhuba la ekhaya. Lutho baba angizanga nomkhuba mina baba le msebenzi ngawuthatha ngisasekhaya. Kodwa bese ngenazi izangoma la ekhaya. Siyakholwa thina la ekhaya. Hayi ngcono sicele abazosikhulekisa baba ukuthi kube right umntwana. Ngoba manje ngeke abe right umntwana phandle komkhuleko.
ake sibize abazalwane basikhulelise kuleli ikhaya ukuze umntwana abe right. Nkosikazi mina ngiyivumi, angivumelani nalento oyishoyo, angihambisani nayo yokwezangoma. Ake ngikushiye. Mhlawumbe nizokuyicabanga kahle le ndaba. Hayi ngizobona baba ngiyimisa kanjani kodwa bengithi ngitshele njengoba buwe ekhaya ungenza izinto ngingedwa ukhona baba. Ingane. Uyaphila-ke? Right. Ufoko right? Right, yazi. Kodwa izinto ihamba kanjani kodwa-ke? Kuhamba kahle nje. Into zasemhlabeni sothini. Ngabusayiphatha leyo ndaba le yazi mfethu kubhedane. Kubhedane. Hawu indaba kwenze njani? Yabo nje kule nsuku lezi nje nginamaphupho nje angangicaceli nje kahle. Ngifike ngaphupha yabo ngathi ngilele lapha ekamereni lami. Mangilele kungena ilingi nje ikhehla. Lifike ngene ekamereni lami lifike lingivuse yabo. Malingivusa phela ngithuke because angilazi likhehla leli. Mangithuka kanjalo lingineza amabhayi awuthuna. Umyeko. Umyeko ishoba bese kuzoba nomqhele. Yebo phela into nje yacaca nje kahle kahle. Into zabantu abadala phela lezo. Bafunani-ke manje abantu abadala? Ufuna umsebenzi wabo oba ngaba yini enye? Umsebenzi wani ngwapha la ekhaya na asikholelwa nje izinto zamadlozi. Uyakwazi nawe lokho. Futhi nje phela babakho kuzomela ehlisa ulaka ke nje ehlisa umoya accept ukuthi cha. Abantu abadala bayifuna into abayifunayo. Sothini? Njengoba kwangizima ukuthi be-accept ukuthi mina nginomngani onalento le cabanga sekuyimina ukuthi ubaba uzothini. Kuyacaba phela uzohlanya phela ubaba. Kuzomela be-accept obazothini. Hayi ngeke. Ngoba phela futhi mangabe usungena kule ndlela kusekho phela ukubuyela emuva. Futhi u-end up njengami Azwanzima-ke. Into ezothiwani-ke manje le? Ngiyakutshela. Hayi. Shame. Baba yini ongathokozela ukuyidla namhlanje nje ukudla kwantambama nje ekutheni ngizopheka nje ukudla okufisayo namhlanje. Ibeef noma ichicken ngipheke ini nje baba namhlanje. Nkosikazi ngayijabulela nje ibeef uma ungapheka yona. Kwazi phela sesiyidlile ichicken la ekhaya. Sesidlile baba hayi isekade seyiqala ukidla. Endodakazi seyezwa ngesikhathi. Sanibonani la ekhaya. Yebo, Kuyaphila njani? siyaphila. Ngiyaphila saliphondo. Ngathanda namhlanje ngendlela oneme ngakhona. Kodwa manga ngajabula kanjani izinto zingihambela kahle kanje? Yini ehamba kahle? Ayini izongikholwe phela emsebenzini ngizothola ipromotion but uze ngithole ipromotion lena kukhona iclient elikhulu lasemsebenzini kumele ngijabulise ngomunye nje umsebenzi and mangijabulise lona ngiyantshela nini kukhona nje kuzoshintsha la ekhaya. Yabona la kitchen lehlezi ubangela ubaba esicefe ngalo. Yebo. Uzokwakhela lona. Ngempela? Umkhulu. Hayi zothola. Hayi akaboni. Hawu. Hayi kushuthi baba sikhuleke kozakala impela kuNkulunkulu. Iyazwakala ngempela imithandazo yenu. Sikhuleke kwafinyelela. Hayi angiqhubeka ngikhuleke uthi ngiyophumula ngikhathele nje yazi ngikhathele. Yabonga uNkulunkulu. Hawu. Beka amabhodo manje. Kunjalo. Oh. Oh. Yo. Khathele. How? Ngifuna Brian.
Unjani? Ngiyaphila. Sina sami ngidla ukukhathala nje yo. Ayingeke ngikwazi ukuthi nje uqale manje already vele sengize kweni. Ungiphe noma i-hour no 30 minutes nyana then sizohlanganayo khona nami ngizokwazi nami ukuthi ngihambe ngiyogeza. Then sibonana after. Okay, ngizobona-ke. Nakho usubuza futhi ngayi. Bese musinakhani ukhuluma bese indaba yengane yazi nje ngane stress ukuthi angene ngitshela ubaba. Okay. Ngethemba. Okay, ngizobona-ke papa. Ngisho nje ukuthi awu 30 minutes. Okay, sure. Okay. Ophela ne-alarm. Sami phela ngixoxile phela emsebenzini usupervisor wethu userithayile. Njengoba nje eserithayile nje yazi maningi kanjani amathuba ukuthi ngisithole lesikhundla lesi. Ayi ucabanga nje usujula le supervisor yonke ukuthi nje uningi kanjani owashintsha nje empilweni zethu. Brian. Ngikhuluma nawe. Ngizothatha ngithini? Ngizwe. Ngithini? Supervisor kanjani? Yini unjani? Ngithi angazi emsebenzini ama-supervisor. Brian ngikhuluma nawe ngilalela indaba xhumana. Okay. Ukuthi ngiyacabanga la yabo. Ngicabanga into eningi yabo kodwa ke ngicabanga ukuthi kunganjani mangabe mina nawe singake sithathe i-relationship yethu ibeke into the next step. Which step? Like ukuthi mina ngithumele umalume ukuthi behambe beyekini ngiyokulobola ngishintshe ngikwenza ube umuntu wami nje straight. Yempa? Yempa? Okay. Yini manje? Akselutho. Okay, so Tinike. Uyavuma ukuthi ngilobole uzuwa. Ngamazi la kam? Cela manje. Okay, that's okay. Thongelihle. Uba wena. Imina umkhulu wakho. Mkhulu anginamkhulu mina. Uba wena. Ukephi futhi? Yeka lenkani yakho ngoba kuzoshabalala konke. Angeke ngizwe ngawe uba wena ufunani kumina?
Qhubeka nalenkani yakho, qhubeka. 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 Nokubuya late kangaka webaba. Hawu webaba nansi ingane iwile. Hawu ndodakazi kwenzakaleni? Mathongo. Thongelihle. Mathongo. Simbathe imthathe simbike. Ubani? Ubani? Mkhulu. Umkhulu okuphi? Mkhulu. Asibonanga mkhulu uthini? Mkhulu. Ubethini kweni? Nkosikazi. Hayi okuzosiza baba ukuthi sikhuleke. Mkhulu. Ake simbambe simkhulekele umntwana. uNkulunkulu Baba mdalo wezulu nomhlaba. Isewe Nkosi yethu ngoJesu Kristu moya ingcwele. Siyanxusa manje uNkulunkulu onamandla Nkosi nanga umntwana Nkosi. Evuka into esingazazi. Sethemba wena moya ingcwele Nkosi. Kwenza njani Mathongo? Yini? Kwenza njani? Swing mana. Yini? Esibhedlela sukuma sesibhedlela sukuma. Sukuma sesibhedlela. Asamba sesibhedlela. Lokungaka impela okwani kodwa sibonga ngoba sesize sabuya. Hey, khathalekile Ngempela. Hey. Nkosikazi awusho. Kwenzakaleni esibhedlela ngoba phela ngicabanga ukuthi kukhona ukutholile kwena okuphathekayo malana nengane. Ngoba sange sibe saxoxa phela emotweni. Hayi kona zange sisaxoxa baba kodwa nje kahle yimi baba ube nephutha. Bangitshelile impela baba kodwa inkinga ibe sekutheni yimina obe nephutha kule nkulumo ngoba angizange ngitshele from ekuqaleni. uMathonga wangitshela ukuthi ukhulelwe. Awumeka uyibambe lapho ke. Yebo baba. Usho ukuthini? Ukhulelwe baba. Pho ubongatsho ngami. Ngakhohlwa baba futhi okwenza ukuthi ngikhohlwe ngoba ngiyazi ukuthi wathi noma engitshela ngazi ukuthi ngendlela ubaba enolaka ngakhona angazi ukuthi ngizoqala ngakuphi ngizoqale ngithini okokuqala nje kwaba yilokho. Manje kwamina baba bengisayihlaziya ukuthi konje mase ngihambisa le nkulumo kubaba ngizofike ngithini kubaba ngizoyiqala kephi. Kushuthi bowulindele isikhathi esinje. Bengalindile sona baba bengazi futhi kuzofika lesi sikhathi sekukanje. Alalela awusale nengane yakho ngisashaya umoya. Uzobuya yini baba? Ngithe ngisashaya umoya. Kwaze kwanzima Nkosi yami ngaze ngayisola ngokungatshela ubaba lolu daba. Sekuyimo ongena enkingeni manje. Mzukulu. Lasengikhathele wena mina. Usheshile ukukhathala. Chaza ukuthini manje ngalokho? Qhubeka ube nenkani yakho yeselesele. Kanti ufuna ngize ngenze njani ngempela ngenze njani?
Ngena ophehlweni mzukulu. Angeke ngize ngiyenze leyo nto, angeke ngiyenze mina leyo nto leyo. Angeke ngize ngiyenze, sacela uhambe la, ngiyakucela bandla, cela uhambe. Hamba. Ngikhathele mina yonke lento leyo. Cela uhambe bandla. Hey. Hello, Sir Pine. Okay. Ngiyapila wena. Okay, ongitshele yini lengake ngeke sekwazi ukulinda yenza ukuthi uzungihambise ebusuku. As Brian, konke yenzalile phela. Yini ndaba kwenzakaleni? Ingane ayisekho Brian. Ayisekho, iyephi? Brian ayisekho. Izolo phela ngifeyintile, mingabe ngifeyinta. Ngezwa ama-pains eswini, mangizwa ama-pains eswini bese umani ubaba ngiphuthumise esibhedlela. Mangifika khona bese ngathola ukuthi ingane ayisekho. Ufuna ukungitshela ukuthi wena ubulele ingane yami? Brian, ibulele kanjani manje ingane yakho? Angibulelanga ingane yakho. Ayikho ingane nje kuvele nje ishone ngingonakalanga lutho. Angazi mina Brian, kodwa lento engisho yini? Ungazongijwayela kabi wena. Bona ingane yami ngiyifuna futhi ngifuna ikhona ungazongijwayela kabi. Ayibona imhlolo yami nawe, boyibo. Hawu. Brian. Angifuni ukuphinde ngikubone futhi ungaphinde uze lapha ngihlala khona. Jwayela kabi. Brian. Asebenza yena namhlanje. Mina nje ngikhathele guys, sezingikhathele. Nginixoxela indaba. Hayibo, sengiqome kabusha phela. Nakho ke qalileke siyazi veve nalo boyfriend so last 1 week. Phela unjalo veve, unjalo nje wena. Lalelani ngitshela indaba serious mina Brian. Phela uBrian uthe usezoletha omalume bese ngilobona. Cabangani? Wow, ngaza kujabulela ke mina amkhona. Ngiyamkhola indaba unomona yini kahle inkinga. Nami ngiyabona kodwa ngathi unomona wena. Manje nginomona kodwa uzongikhumbula. Ngiyabona nami unomona. Imani ke singasihlulela akathandwa ngifuna ukuhambisa empaka egcobo. Shilo, shisikhwama. Ngilibambele. Nawu shiya sakho. Why man? Hawu ngiyazi sinenzohlala isikhathi eside la. Angimthembi nje leso nikhwama. Okay, asiniki. Thini khiphe lento egcoba la. Ungabusuntshontsha izinto zethu ke la khona amamiliyoni ethu la. Hayibo, miliyoni esikhwameni esingaka. Hayi, nisheshe. Awukhuleka wena. Ayi. Siveza kancane ke labo. Cela kakhulu lo. Khombisa ke namhlanje. Ngena. Ngalami. Awungami yaphila kathi. Yaphila njani? Angikhona. Ngihlasele ngeziphi ke manje busuku kanje ngivashela wena? Ibo ngilethela indaba nje ebusuku Hayi, uzohlala phansi ke sisi. Yizwe nje angisahlala phansi ngiyaphuthuma kapi.
Khuluma usheshe ntombi. Njengoba ikhona into engiyibonile. Uboneni-ke manje ukhulume. Phela uMinenhle noBrian cabanga bayathandana. Miyehle noBrian bathandana. Ngiyatshela ngibabonile. Cabanga indlela ade bebambele ngayo. Caza nje ngokusoba bayathandana nabaya. And ngiyabona njengamanje mongathi uyaphuma la hamba endlini ngabafica ubabili. Endlini. Ngiyakutshela bayathandana ngokuxoxele. Asambe. Asambe Sahlala uBrian. Brian. Brian. Ufunani wena mbulali la? Ufunani la? Kanti iqiniso kanti. Qiniso. Awuzange Brian sewami. Hayi bo, kwenzakalani la? Ubuza le nto le. We, kanti wena? Wena umngane onjani kahle hle wena? Angikazi nje ngabo umngane wakho. Ngeke ngabo umngane wakho ngikazi. And then wena angizange ngikutshela ukuthi ungaphindi ubeke umconjwana wakho la. Washo Brian kodwa Hayi. Brian! Uzamile. Awubikani? Ngekeze kodwa Brian, hamba gela usafuna hamba. Manje baba kwenziwa njani ngesimo sala ekhaya ngoba phela naku akukho nala ucosha khona imali sikwazi ukuqhubha impilo phela la ekhaya into enje vele imiswa kanjani manje? Hey nkosikazi, nami angazi ngempela manje. Ngoba akukho la ngingazama ngakhona. Sengiyile nakudlameni ngiyozama wona le ndaba yomsebenzi. Njengoba phela ngangizwile ukuthi kunokuyaqashwa lapha enkampanini yakhe asebenza. Kodwa hayi angibuyanga nalutho nkosikazi. Hayi kodwa usuzamile baba. Hawu ndodakazi wabuya eli kangaka. Hawu. Besingakakubhekike ngalesikhathi. Wabukeka nje ungenene kwenze njani namhlanje? Khuluma ndodakazi ubaba wakho uyabuza phela ukuthi konakalephi ubuye eli kangaka. Phendula phela mntanami nangu ubaba ukhuluma nawe uyakubuza ukuthi kwenze njani emsebenzini wabuye ungekho right namhlanje. Oshwe emsebenzini. Hawu kwenze njani ndodakazi? Xoshwa kanjani emsebenzini? Ini angizwanga kahle. Kwenzakaleni? Ma uyakhumbula leya client le kade sinalo emsebenzini elikhulu nje. Lelo wangixoxela ngalo thi laliphethe emsebenzini. Leli likhulu nje lizoshintsha impilo zethu la ekhaya nami ngithola ngepromotion emsebenzini. Sengivele ngalahla phela yonke ibusiness plan yakhona. Yini manje silahlekile? Amaphepha abenayo into ekumele ngiyithumele khona and client idubile la hamba emsebenzini athi ngesawa semisana nasemsebenzini. Manje nje kuphelile nje ngami. Manje la ekamereni akho la singangabhekisa khona sibheke la sibone ukuthi asiwatholini. Kafana my client lihambile. Baba uyayizwa indaba yomntwana ukuthi inzima kanjani? Nkosikazi, sengiphethe. Kodwa baba uyaluzwa lolu daba lengane ukuthi linzima kanjani? Hey nkosikazi, kunzima kona. Kufanele manje siqinise kakhulu la emkhulekweni. Kodwa kusho ukuthi kuzomela sicele omama bomkhuleko ke bazosikhulekisa kuleli ekhaya webaba ngoba phela manje bese sithembele kuyona le ngane manje. Hayi kona kulungile kufanele kube njalo. Nami sengizame kakhulu indaba yomsebenzi. Ungiphatha kabi ngempela ukuthi size sigcina sithembele emntwaneni nami ngihleli ngingasebenzi. Hayi kodwa baba kuzolunga. Kusho ukuthi isikhathi sakho nje nawe singakafiki webaba.
Isikhathi masingakafiki suke singakafiki ngeke uthole umsebenzi isikhathi singakafiki. Uyacabanga ukuthi ngenganga lapha kuDlamini. Uyakhumbula sizwa indaba kaDlamini ukuthi kuyaqashwa lapha enkampanini yakhe. Yebo baba. Kodwa hayi akukho engibuye nako kuhle kujabulisayo nkosikazi. Ene lapho baba ke bengithembile ukuthi uzobuya nento ephathekayo ukuthi wemama nangu uDlamini sengiqashile sengiyavuka kusasa ngosebenza. Ngiyadumala nje mawuthi awubuyanga nalutho ephathekayo ekubeni sezwa kahle kangaka ukuthi uyaqasha enezitifiketi zakho ziyaqualify kulomsebenzi kaDlamini. Hayi ngikubona mina sidinga umkhuleko la ekhaya. Hayi ngempela ngathi kuzomela kube njalo baba. Komele kube njalo ngempela ngoba phandle komkhuleka akukho kunye. Hayi bo Mzulu wenzani? Ngathele mina manje ukuphila. Ngathele ukuphila, ufunani vele la. Kanti uzimoshela isikhathi sakho nje. Ngeke ufe. Kusakuningi okusakumele ukwenze. Sikufuna edlozini. Idlozi lani lelo ngaphela thina la ekhaya sikholele emadlozini. Tshela ubaba wakho akushisela impepho. Khona uzoqala uhambo lwakho. Hambo lwani ngisacela uhambe bandla ngiyakucela ikhehlela abantu ngicela uhambe. Ngeke mzukulu uzofe. Sikudinga edlozini wena. Cela uhambe ngiyakucela xa uhambe. Ngeke uzofe mkhulu. Siyakudinga edlozini. Udlala ngesikhathi sakho mzukulu. Ngeke uzofe. Sikudinga edlozini hamba uyothwasa mzukulu. Sifuna usiza abantu. Ngeke ufe mzukulu. Dlala ngesikhathi sakho nje. Hamba uyothwasa wena.
ngempela. Chachi. Hayibo. Hayibo. Kwenzakalani manje? Hayibo. Hayibo. Ma! Baba! Ma! Yebo. Kwenza njani mntanami? Nana. Kwenza njani? Manyawo zami. Zinani inyawo? Zami. Zinani inyawo? Baba! Manyawo Wathi zami. ngicela ubaba. Zami. Baba ngicela ungibonisa lana ingane ayikho right. Kwenze njani? Ayiphilile ngempela. Gogo. Ngena baba. Kwenze njani ndodakazi? Wangibiza. Inyawo zami. Zinjani inyawo? Ayifuna ukuphakama. Kodwa ngiyazizwa ngiyakwazi nonyakisa kodwa ayifuna ukuphakama zibuhlungu. Sekuya lapho ke nkosikazi kulento ade ngeke ngayikhuluma la ekhaya. Ukuthi kufanele kubizwe abazalwane bazokhuleka la ekhaya. Abazalwane bani manje baba? Ufuna balethe umkhuleko phela bazothandaza la. Athi ngoba phela umkhulu Abazalwane phela bayakhuleka mabefika ekhaya. Hayi baba. Uzoba ngcono. Angeke ngize ngibe. Uthi akwenziwe njani ke ndodakazi awukhuluma? Sitshele. Umkhulu ufikile la wangitshela mina ukuthi wena baba wena kumele ushisele impepho khona ngizohamba ngithatha uhambo labantu abadala. Mana ke yabo lo mkhulu ongitshela ngaye. Othi ufikile la ekhaya. Ulo mkhulu wathi mayehamba la ekhaya, wahamba engazange azayithinta kwaimpepho engazange izishiso. Owayemile ngegama labazi lokukhuleka la ekhaya etheni uyakhuleka. Kutheni namhlanje ezothi akushisa impepho ezothi akushisele wena. Yena engazange azayishisa. Baba mina ngazi mina baba. Sekusuka phi manje ukuthi uzoqhamuka sethi akushisa impepho eshisele wena. Kanene ohamba impepho ingashiswa la ekhaya. Cha baba ubonini baba uthi impilo yami iyaphela. Baba ngiqale ngaphelelwa umsebenzi. Emva kokuphelela umsebenzi uBrian wangilaxasa. Sengiphuphunyelwe isisu Mana ke ungangitsheli ngalo Brian naleso siso sakho esakuphuphumela. Kahle bekuyini inhloso yenu ngalesisu sini? Ngoba wena nizokhuluma indaba yesiso manje kusho ukuthi ngalesi sikhathi nina nizosuka la uthi uyothwasa uthi uyofuna ukuzala wena le ozala asazani baba lapho kwaba yimino nephutha yimino kumele ngihlale nawe phansi kodwa ngangisayifuna ukuthi ngazi ukuthi lento ngizoyibeka kanjani ngoba inzima lento ebaba awulalele ke nkosikazi ngilalele khumbula ukuthi wena mawufika la ekhaya wafika wena usukwenze konke waqeda yebo baba angithi mawufika la ekhaya wayishiya phansi yonke lento yakho yebo baba ngayishiya ngoba la ekhaya kuyakhuleka kungani manje izoqala phansi yayizi inkulumo kaBaba ngimuzwa baba ngimuzwa manje angikwazi nami ukweqa umthetho waBaba ngifuna ningilalelisise kahle yebo engikushoyo manje ngidweba umgqa wokugcina akukho omunye ozophinda aqhubeke akhulume lento namhlanje wena ndodakazi nawe nkosikazi yazini ukuthi akukho impepho engizoyishisa la ekhaya emzini kaBaba ngiqedile la suka manje ngizoya kubiza abazalwane umbono right impela leyo baba kuhle kakhulu lokho yohamba la ndabazalwane manje sengiyahamba ke ngiqedile ke manje senosala nikulungisa nina kokufanele nina mina sengiyahamba yamuzwa ubaba Mathonga mina ngizokwenza njani ngicela ngicela makhulume naye ngiyacela yini engizoyenza amathonga ngeke ngeqa umthetho kaBaba wathi ngiyokulandela amaphilisi ngizokubekela namanzi ukuthi uthobe ngane yami ube ngcono ke ngizobuya ngizokubheka yeso ube ngcono ke ngane yami Nkosikazi yebo baba kodwa uyayibona inkinga kule ngane yazinyawo ikhona ngempela inkinga baba
Kumele senze njani mangoba phela nasesibhedlela bathola lutho sizamele. Hey we baba mina ngisayazi indaba lengane ukuthi ngempela sizoyithini. Mina bengicabanga la nkosikazi ukuthi masingaya sixhumana nje nabazalwane Ukuthi benze njani baba Bazokhuleka. balethe umkhuleko la ekhaya yebo noma khanjiswa ingane. hayi bengithanda nje ukuthi bake bangene nje la emagcekeni. Oh Yeah. Awu ndodakazi Yebo sama. kunjani? yebo Ngiyaphila njani? Sikho. engathi kusenzima nje namhlanje. Sezinjani izinyawo manje? Mana nje kusabuhlungu nje. Azehla zibe ngcono. Sekuhlale kuzangoma yini ngala? Uzwani? Ngizwe igubhu kade ngiqalile ukusizwa. Izigubhu ezibuyaphi? Anisizwa yini igubhu nini? Lutho. Wenkosikazi khona izigubhu ozwayo wena? Angizwanga lutho baba. Useyasangana lo. Angizwanga lutho qobo. Yabona Angihlanyi mina nisizwa yini igubhu? Asizwanga lutho. Ngoba nobaba yethu akezwanga sigubhu nje nami angizwanga lutho. Futhi useqala ukusangana. Singihambe. Wenkosikazi angathi siyasangana ke lengane yakho manje. Izothiwani into yalengane ngempela manje? Hayi uyabona we baba noma iphuma nje ukuthi kusenzima kabi. Kusenzima ngempela kunzima ngisho ukunyathela. Hayi uyasangana lo. Ingakho bengithi ke ake kubizwa abazalwane bazokhuleka la ekhaya. Abeze la ekhaya noma mhlambe khanjiswa ingane. Ayikwazi phela ukuhamba ingane ngoba naku inalesimo sokugula. Bekufanele ukuthi abazalwane bafike la ekhaya. Sizobacela ukuthi bafike la ekhaya bazokhuleka. Bazongena abazalwane kube ngcono sebeshiya umkhuleko. Uyasangana lo ufuna liphume lonke lebudimoni la kuyena. Kaze bazovuma yini baba? Bazofika Bazalwane. Bazofika bona.